Ngeke ababukeli namhlanje silapha kwaDokotela uNgonyama. Sizawuncela ulwazi ngalezi ndaba zalezi group egcwele lapha ngaphakathi. Nawa namakhandlela siyawabona. Amanye ayakhanya lapha emsamo. Nazo ezinye igroup emsamo. Manje sokwazi ukuthi lezi group lezi zisebenza ngokufana nani kuDokotela. Dokotela, siyakubingelela namhlanje mkhulu. Ngizobingelela nje nami emhlabeni wonke noma emagumbini amanye omhlaba. Ikakhulu nje mangabe usabuza ngendaba yokubaleka kwegroup. Kubalekile kakhulu ukuthi ube nezinto ezehlukahlukene zokuphilisa abantu ngoba abantu mabefika bezofuna usizo abafuni izinto ezifanayo. Abantu mabefika bafika ngeenkinga ezahlukahlukene. Ingakho ubona izinto zahlukahlukene la endlini ngoba okunye nokunye kunomsebenzi okwenzayo. Mayebona izigubhu ziningi hayi kuzonke lezi gubhu ufuna zidonse zinomsebenzi eziwenzayo ngokuhlukahlukana kwazo. Njengoba ziningi nje umsebenzi wazo uhlukene futhi awufani okwenza ukuthi abantu baphile egcineni basizakala. Abantu ebalulekile ukuthi kusizakala abantu impilo yabo ebone iqhubekela phambili kodwa imisebenzi yazo ayisiyo umsebenzi ofanayo ngoba angiboni ukuthi ngabe kubalulekile ukuthi zigcwale la endlini zenze into eyodwa. Mkhulu, ngiyibona nje nazi igubhu zigcwele la endlini. Nawa namakhandlela amanye ayakhanya amanye awakhanyi. Cela ukubuza mkhulu, ngabe lezi group lezi nalamakhandlela kusebenza ngendlela efanayo ni? Lamakhandlela wabona lapha ya. Umuntu mangabe ezobhula mezohlola ekhaya, uyaphatha amakhandlela okukhanyisela idala zakubo. Yingakho abona amakhandlela lawa lapha phansi. Umuntu uma ehlole bese ewabeka lapha ya. Umuntu mayehlola nje lawa akhanya la, suke ngawala ekhaya. Umuntu uphatha wakhe esandleni, simhlola ebamba kwasandleni amathathu. Okukhanyisela idala zakubo. Noma ngabe kuthiwa khona okusebumnyameni. Okufihlakele manje kukhanye sikubona ukuthi inkinga yakhe yena konakele libe abanye bencazela egubhini umsebenzi wenzayo uhluka ngoba ibazi zingafani nje ukuhlohlwana wabona amadoda ngapha nangapha azenze umsebenzi ofanayo zenze umsebenzi ohlukahlukene. Ingakho ibona ziningi kanjeli noma ziningi futhi zehlukahlukene zenze umsebenzi ongafani. Kukhona abantu abafika umuntu omunye ufuna ukukhishwa umuntu ejele bakufuna ukukhishwa umuntu ejele ufuna ngathi kunesigubhu sakho sokukhipha abantu ufuna ngabe makufika umuntu othi manje ufuna ukuthi manje ukhona umuntu ufuna ukucupha umuntu ufuna ngazi ngento yakhona kumcupha noma afika umuntu afuna ukubuyisa umuntu ohambile ngazi ukuthi mina into efuna isigubhu kumele ngisebenzise. Uma khona umuntu olahlekelwe into yakhe ngazi ukuthi mina isigubhu kumele ngikhulume naso ukuthi kubuye into elahlekile ngoba ngizohlukahlukana mase khona umuntu uzofuna isigubhu sokudonsa ngazi ukuthi naso isigubhu sokudonsa sikhona khona lapha mangakhona umuntu ozofuna isigubhu sokugcwasa ibandla ngathi lesigubhu sokugcwasa ibandla lesi manje sokuthi abantu begcwale lapha kakhona ngathi lezi ngoba ihlukahlukene nje ngoba ngezenza umsebenzi ongafani lezi gubhu zala ekhaya. Ngoba ngeke ngasho ukuthi khona nokuthi abantu mama umuntu efuna ukubona ukuthi manje makade engaboni noma efuna ukuprofita kadwa engenalutho kunesigubhu sakhona esikhulumisayo ukuthi mangathi umuntu simnika isilwana nesigubhu sakhona nalapho ukuthi manje lo muntu ngikhulume naso mina ukuthi asihambe siyomlekelela. Mkhulu lapha cela ukubuza la mkhulu. Kunalabantu laba uthothi banayo imimoya kodwa abakhona ukubona. Uyakhona nokuyilungisa leyo nto bekhona ukubona ngoba kunabantu akuthola ukuthi bayakhala nje kuphela imimoya iyavuka noma ikuphi kodwa abakhona ukubona lento abasuke beyiza ukuthi ikhona. Labantu abanjalo isikhathi esiningi iyayivele uthola umuntu imimoya imihlobo kodwa manje engakwazi ukuthi noma kungeka akukhulumayo ebantwini kodwa lo muntu osebenjalo usuyafuna ukuthi ahlambulule lento yakhe emhluphayo ahlambulule bese iyaphakamiswa sifike siyibuka ukuthi lento yakhe imi kanjani. Kuyenzeka omunye umuntu umthola akhala kanti maloko ekhala nje mhlawumbe esontweni engakhulumi mhlawumbe lokho eheyiza kanti lo muntu bamfaka wasuwangenwa ilwane ezirong zamcindezela engazange zaphakamiswe lemoya yakhe noma engazange zihlambulule. Umuntu onjalo ke iyayimhlupha lento noma iyayimenza lokho ebanga umsindo esontweni kodwa manje engakhulumi ukuthi kwenzakalani. Lo muntu onjalo usuyafuna lento yakhe iphakamiswe kuqala bese kuyima kuthiwa ufaka into ezomlekelela kodwa ifuna uma uvula ufaka into nje engahlambulwanga ngaphamiswanga vele uzokho lo muntu akhala esontweni noma banga umsindo kodwa manje akakhulumi ukuthi inkinga yakhe noma into ayibonayo kwenzakalani kodwa lento ezwe ukuthi manje iyamhlupha yena kuyena noma emoyeni. Hayi kuyazwakala mkhulu. Okunye mkhulu kunalezi gubhu uthothi uyazilanda isigubhu mkhulu uyasikhulumisa sifike siyahlala la endlini
engisebenzela khona. Manje mase ngifuna ukumuva nebhizinisi lami sengiyamuva nazo. Manje ibhizinisi lami selihamba kancane. Akazi noma kusuke kwenzeke kahle noma kusuke kwenzeka kahle mkhulu. Uyacela usichazele lapha. Kakhulukazi lapha entweni yesigubhu mangabe uthonto yesigubhu masuyimuva. Ngoba isigubhu ngisho kubantu ukuthi mina ufuna umuntu asikhulumise isigubhu njengomuntu. Ezosithutha angavela sithathe nje. Ngawuthatha uholethe wakhe umthatha wami siyahamba. Uyakhuluma naso ukuthi manje siyasuka ke manje siya lapha ya. Sazi ukuthi engathatha isigubhu kanti uthi usithathile kanti ushila beve sihleli khona. Uyasibikela isigubhu lesi uyasibikela manje sesiyobeka kule yandawo. Siyakususa kule ndawo kuyona. Kakhulu nje kazi lapha egubhini ngoba ngishilo ngathi igubhu zibe nemithetho yakhona efuna ukuthi uyilandele uma ufuna umthetho watshela yona. Kakhulu kade nje lokhu ubuza ngegubhu ehlukahlukene ekhaya. Khona ngisho nezigubhu ezizithwala noma zokuthwala. Kodwa ukuthwala ongasiko ukuthwala lokhu abantu sebekujwayele. Khona isigubhu lekhaya sokuthwala ukuthi manje uthwaliswe ngumuntu wakini osethuneni. Kuyisithwalo lokho. Umuntu wakini osethuneni kube uyena manje esiyomlanda noma siyokhuluma naye ukuthi akakunikela lamandla malekele lesigubhu manje ukuthi wena uphile kahle ucebe. Lokho sokuyisithwalo. Kodwa manje sisuke sikhulumisa umuntu wakini ophandle ethuneni ukuthi kube uyena manje okulekelelayo ukuthi impilo yakho mayiye phambili. Mkhulu, lezi gubhu lezi thothi usilandile mkhulu. Usuyafika sibeka endaweni osebenzela kuyo. Umuntu uzofika ekhaya lapha esibone esiphihlika siphuma yonke lento le esabe ukuthi asizungumudlana. Uma ngabe senza kanjalo ngoba ngiyasho ukuthi umuntu uma ngabe silandele ngiyamchazela. Uma ngabe isigubhu sesibhubhudla mase kuba ngathi komuntu osiphihlayo. Kusuke kuyilezi izinto engifake phakathi naloya muntu engithembi nomuntu wakhe osethuneni esihambe sayomcela noma sayomlanda ukuthi akalekelela amadoda engisuke ngikuthwalise ngaye mina. Suke kuyena ophethe isigubhu lesi uma uyasiphela siphakame ukuthi inhlanhla ishe iphile kuwena kwenzeke izinto. Qabule nezinto ethiwa manje kuwena beyifungiwe. Hayi siyabonga mkhulu namhlanje ithuba lakho. Usungasichazela nje ukuthi utholakala kanjani. La ekhaya uthatha inamba usifonele kulezi namba zala ekhaya. Inamba la ekhaya 076 7055 196. Eyesibili 0799 35 772. Kuthi lapha ya ku Facebook uthi Dr Ngonyama inyanga yesintu. Uyathola funa lapha. Na ku WhatsApp lezi namba ekebizile ziyatholakala nje. Silapha eGymnastic neGoli, eGymnastic nje noma uma usegoli unendawo ethiwa eGymnastic. Mawufika lapho uzofika le ekhaya. Uma ufika nje ubuza uyosithatha le ekhaya uthi uhamba beze bekufisa abantu le ekhaya ofuna khona. Siyabonga mkhulu ithuba lakho osiphe lona namhlanje. Babukeli banamhlanje silapha kaDokotela. UDokotela besichazela kabanzi mayelana nalezi gubhu enizibonayo nani la. Siyabonga ithuba esiphe lona Dokotela. Siyabonga.